Mayede nina bendlondle nophaphe ekhanda. Nina babamalandela sizwe sesilo sikandaba. Hlangana Zulu. Angiphinde ngibingelele emlalweni weGagasi FM la sibheka khona indaba yezinto ezithinta amasiko njengoba kwinyanga kamandulo. La sibheka khona izinto zamagugu kaZulu namasiko kaZulu. Besike sakhuluma ke kule ngosi emavikeni amabili adlule la saqala sakhuluma khona ngokwenzela ingane iphandla nokwenzela ingane imbeleko. Sakhuluma ngengane emayisingena esigabeni esilandelayo lapho siyenzelwa khona umthombiso noma ukukhuliswa nomhlonyane. Sesiya ke manje esigabeni sesithathu okuyisigaba la ingane yenzelwa khona uMemulo. Ukuthi uMemulo wenzelwa bani uMemulo? uMemulo wenzelwa intombazane esiyiphathe kahle emphakathini nasekubazali bayo beyibone ikhula iphethe kahle ingaqomile. uMemulo ke akuyona lento kuba ukuthi kuthiwa uyakhaleka umuntu wenzela uMemulo ngisho seneyingane ngoba kuthiwa uMemulo wawukhaleka. uMemulo usokhaya wayewenzela indodakazi yakhe uma ethi ngiyabonga ukuthi uyiphathe kahle kwazi wafika isikhathi osufika kuso usukhulile akaze sikube khona into embi esesike sayizwa ngayo. Uma ke kwenza uMemulo intombazane iyingeniswa endlini kuthiwa ukugonqa njengoba nje kade sikhuluma ngokugonqa kade sikhuluma ngendaba yomhlonyane nalapha ke phinde futhi intombazane ifakwe endlini iyogonqa iyohlala phansi kanye namantombazane okuyiwona azokhethwa azohlala nayo phansi kube izimpelesi zakhe ngalenkathi ehlele endlini egonqile. Uma ke ngeniswa endlini akavele nje angiveli nje ingeniswa intombazane makuzokwenza uma izokwenzela uMemulo kodwa ke uma iyogonqa ingeniswa ngokuthi kuhlatshwe imbuzi kubikwe lowo mbuzi leyo kuba yona imbuzi leyo ehlatshwayo kube uba ukuthi singene endlini isiyongena emgonqweni. Ingene ke intombazane ihlale phansi ngalenkathi ihleli phansi ziningi izinto ezenzakalayo. Kukhona usiko ukuthi uhleli phansi intombazane bese kuba khona abantu ke nakhona iyalo nezimfundiso kancane kancane abantu besifazane bangene bakhulume nayo bayiyale ngezinto ke ezithinta nje impilo yomuntu wesifazane nokukhula na yonke lonto leyo. Abantu besilisa bengengeni ke la igonqa khona intombazane ke ukuthi futhi noma ngabe kuthiwa mhlawumbe ifuna ukuya endlini encane izoyimboza ngengubo ihambe iphelezelwe amanye amantombazane ihambe yongena endlini encane. Sizobe futhi ke sesizobheka nendaba ukuthi kwenzakalani ngalenkathi siphuma endlini sekushaya uLwesithathu sekuzobikwa umsebenzi. Besithe kunembuzi ehlatshwayo ihlatshelwani umgonqo ukuthi iyongeniswa endlini bese bakhona imbuzi futhi ehlatshwayo sizohlatshwa sekuzokuthi sekuzobikwa umsebenzi ngoLwesithathu okuhlatshwa khona imbuzi kube ukuthi uzoba khona umsebenzi ngoba ngithi ayihlatshwa phela inkomo ungakabiki umsebenzi ebese ukuthi ngoLwesine ebese kuphinde futhi kuzohlatshwa ke inkomo abanye beke kube imbuzi bahlaba ngoLwesithathu ebese ukuthi ngoLwesine bezohlaba inkomo yomcimbi loyo yoMemulo esuke kuzomuliswa ngayo intombazane. Enye into ukuthi ebalekile futhi mlaleli kufanele siphinde sikhulume ngayo indaba yomkhonto. Ememulweni ngicabanga ukuthi nivamisile ukubona ukuthi kube khona umkhonto ohamba nawo intombazane hambe uhloma phansi mase ngelanga sebegida sebesisicawini. Lo mkhonto loyo imvamisa uyolandwe komalume ngoba phela intombazane isungakaqomi mayenzelo uMemulo. Umkhonto uyolandwe komalume bakhe bafika nawo ngelanga lelo esekuzoba ngalelanga loMemulo. Kwesinye isikhathi ke uba umnumzane womuzi sokhaya uyithatha umkhonto wakhona la egcekeni ekhaya awuthathe awunikeze amantombazane awuhambise ekhaya konina kwentombazane ebese emva kwalokho lo mkhonto bayofika nawo ngalelo langa lelo sebefika nawo sebeze ekhaya kubo intombazane khona uMemulo. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi ke ekhaya komama basuka nawo umkhonto basuke beze nawo ngelanga lelo sekuzoba khona ilanga loMemulo. Enye into futhi ebalekile ngoMemulo ofanele siphinde siyazi uyazi mlaleli ukuthi kuba khona indaba yokucimela. Intombazane ihambe ke phela yokucimela nasekhaya komawayo nasekhaya kweminye imizi yakubo einsukwini evikini leli selisondelela ukuthi iyongena emgonqweni ihambe yobi ukuthi kuzwe kunoMemulo yemuliswa ibhixe abanye beyibhixe ibomvu ngalenkathi ihambe yocimela iphelezelwe amantombazane ifike uniguqe phansi kukhulumeke labayiphelezelayo ukuthi silethe nangu umshana wenu uma ukuthi iyekhaya komama uma ukuthi iyakubo emzini yakube eminye ukuthi nangu ndodakazi wenu uzobemula ngelanga elithile sizocimela bazoyiphaka izipho mhlawumbe abanye bazoyinika icansi abanye bayinike ingubo ziningi izipho abampha zona kodwa ke izipho
ezifanelene nesigaba lesakuso ukuthi intombazane le mhlawumbe esukile ko 21 noma ko 20 iminyaka banikeze izipho ke ezibalekile nezizoba useful empilweni yakhe ngaleso sikhathi. So ngingakhuluma ke futhi nangendaba yokuhlatshwa kwembuzi. Kuba khona imbuzi ehlatshwayo, le mbuzi sekuyimbuzi yokubika umsebenzi. Emva kwaleyo mbuzi bese kuzohlatshwa inkomo, abanye bayihlaba ngolesihlanu. Kuya ngokuthi umcimbi wenzani nina, ngifuna ukuye insukwini kuya ngokuthi umcimbi wenza nini. Uma isihlatshwa leyo nkomo leyo, intombazane ikhishwe emgonqweni, ibizwe, ipheleze ize iyome eduze kwesibaya, iyoguqa eduze kwesibaya, ikhonjiswe ukuthi nayo inkomo yakho engizokemulisa ngayo ikhonjiswa ubaba wayo. Kukhona ke nomama bayo bezoyibona leyo nkomo leyo. Omama baye bekikizeke emva kuba sebekhonjisiwe leyo nkomo leyo, ebese futhi intombazane iyabuyela endlini. Ekseni entathakusa ngakusasa ngelanga loMemulo, intombazane izovuka ihambe iye ezibukweni. Imvamisa kuba semfuleni, indaweni ethi kubaqhamama nasekhaya eduze komfula, ngoba kusafanele baphinde bageze labantu mabesuka laba akade labazobe bekhona. Bambe ohlala ezibukweni, lapho ke sebeyohlala khona, sebeyahloba, bayagqoka, benza yonke into, sebelungela ukunyuka bezekhaya bezogida, sezogida sekuyilanga leli lomcimbi lesithi ke uMemulo. Enye into ebalekile, enye into ke futhi ebalekile emlaleli kufanele mhlambe nake niyizwe indaba ukuthi intombazane uma isuke izomuliswa, igezwe ngelanga lelo sizophuma emgonqweni. Umama wentombazane uyepheke inkobe, noma besifazane bebepheka inkobe. Lezo inkobe lezo ebese beyigaba, sebefika bemphulula ngazo lezo nkobe lezo, okuwukuthi isignificance yalokho ukuthi bamgeza insila yempilo akade kuyona phambilini, ngoba usengena kwesinye isigaba sempilo la sekuthiwa khona usezoba intombi. Sizokhuluma futhi indaba zokuthi kwenzakalani emva kokuba intombazane isemulile. Abazali basuke besebethi yini sebeyilindele kuleyo ntombazane le ukuthi singenzeka kusuka leso sikhathi soMemulo. Uma ke kuhlatshwa inkomo lesuke ihlatshwa, kuye kuthathwe umhlwehlwe ubekwe kahle kanye nenyongo. Lo mhlwehlwe loyo ebese ubekwe uhlaliswe egazini ukuze ungaqini. Lo mhlwehlwe loyo ebese uyathathwa usiwe emfuleni la kuhleli khona intombazane ngalenkathi sisezibukweni. Ngalenkathi sisezibukweni intombazane, lo mhlwehlwe izothathwa ke uyise awusike kahle, ayifake lo mhlwehlwe loyo. Kunenkolelo ke noma lokho esikubiza sometimes sithi myth noma inkolelo ethi uma intombazane ikade ingayiphethe kahle ubonakala ukuthi umhlwehlwe udabuke. Kuye kudinga ukuthi umuntu osikayo umhlwehlwe awusike kahle ukuze engabuki ukuthi lo mhlwehlwe logcina uzohlaza umuntu kanti ngoba lo usuke usike kabi. Enye into ke mhlambe kuyidinga ukuthi sikhulume futhi ngaphambi kokuthi intombazane yasuke ulwesihlanu olwandulela ilanga lomcimbi, kuye kube khona into ekuthiwa ingungu, la kuthathwa khona isikhumba lesasihlatshiwe sokufaka intombazane emgonqweni, sifakwe ebhodweni, simbozwe ngebhodi, siboshelwe ebhodweni, bese kuthathwa imhlanga, kushawe ke lento ekuthiwa ingungu. Ubusuku kubizwa zonke izinhlamba na zonke izinto ongasuke icabange ezikhomba izinto ikakhulukazi kwakuba izinto ezithinta izinhlamba, zibe izinto ezithinta ucansi nani, ngoba intombazane sekukuthi isingena kwesinye isigaba nolimo esekuzokhulunywa lona, esekuzokhulunywa ulimo selithanda ukuqoshama, ukuthi usengayimbandakanya futhi nolimo selithanda ukuqoshama. Ingungu ke yayishawa ubabekazi wentombazane ozokwazi ukuthi abize amagama abantu, abize nezinhlamba ngale kokuthi kube ukuthi kuba ibizwa zengane. Kubalekile ukuthi noma sikhuluma amanenzi uMemulo nazi ukuthi nginibuzisisa ukuthi ingungu yenziwa nini, ingungu yenzelwani, ngoba ngesikwazi ukuthi sikhave konke la, kodwa nje sizobeka nje izinto ekuba ukuthi lokhu nalokhu kuyenzeka. Sibuyele ke ekutheni uma esefakwe kumhlwehlwe asezonyuka kamantombazane emfuleni. Uma enyuka emfuleni noma ezibukweni segqokile sehlobile esefaka umhlwehlwe lo kade egonqele intombazane ezokwemuliswa, izonyuka ke leyo ntombazane sebezongena ekhaya, bayongena esibayeni. Banyuka ngeculo kade becula ngoba kade behleli begonqele nje, bebelokhu becula befundela, kuthiwa ukufundela ke lokuthiwa ama-rehearsals. Bazolokhu befundela ebese masebenyuka sebeze ekhaya, ubaba bazolandwa ubaba kahle kahle emfuleni. Ubaba angacula ke noma ihubo lasekhaya ayobafaka esibayeni, bathi ukugida kancane esibayeni, ebese beyasuka esibayeni bese beyongena besigcawini, ubaba ukhomba isigcawu la bazogidela khona. Uma begida lapho sekuzothi ke bonke abantu basuke beze akade bazobona umcimbi,
bazoma ke esigcawini lasesegida amantombazane asuke segida ke gcwele amaculo ade wafundela kade ehlele egonqile uma inkathi esephethe umkhonto ke lo okuyena oyemulayo usezohamba wehlome lomkhonto awufike nomalume bakhe eyohloma ke kubantu laba abazobuka umcimbi bese bemnikeza izipho ke njengamanje izipho sekuba imali bazoloku bemhloma imali ke bemhloma imali emva kwalokho ke ubaba usezobathatha aphinde futhi athathe abahole ngehubo lasekhaya usebathatha ke manje useyobangenisa endlini lapha sibesofu bafikelwe baphakelwe khona ukudla badle kube ukuthi umcimbi usuphelele kumcimbi oMemulo ake sithinte kancane ke endabeni yehubo lasekhaya ngoba ihubo lasekhaya libalekile kakhulu kuzona zonke igaba zempilo yomuntu noma kuthiwa umuntu uyazalwa noma uyogana noma ngabe kuthiwa uzosinelwa noma mhlambe kuthiwa umuntu useshonile kuba khona ihubo lomuzi umuzi nomuzi bane ihubo lawo kwesinye isikhathi ke kuba ihubo lomuzi loyo immediate family kuba ihubo leclan yonke ukuthi sonke sinehubo okuba ukuthi uma sikhipha umuntu la ekhaya simkhipha ngalelo hubo lelo ihubo lelo ke livamise ukuba ihubo lisukela ezigabeni ezithile okwathi uma abantu abadala abakini bethi salithatha leli hubo leli silenze lethu amahubo ke kubalekile ukuthi abahubo siwazi ngoba amahubo iwona asondelanisa kakhulu nabantu nezinyanya zakithi engasekho ngoba amahubo afana nomkhuleko uma kuthiwa umuntu uyahuba uma nje usukubona intombazane masiyogana kwesinye isikhathi izoba nehubo ezolicula mhlambe ezothi ubaba udayise ngami kubafokazana kunemeaning enkulu kulawo mahubo lawo ngoba ihubo lelo kuba inkondlo yakhe asuke eyongena ngayo la asuke eyongena khona ubaba ke uyena oyecula ihubo lasekhaya ayidonsa intombazane eseyilande sesuse ezibukweni elethe sigcawini lelo hubo lelo yiwo futhi ophinda ayikhiphe ngalo mhlazana siyogana noma bekuthiwa ke mhlawumbe umuntu useshonile ekhaya ukhishwa ngehubo leli lasekhaya asilwane lapho ke mlaleli uhlelo namhlanje ilabe esikhuluma isihloko sanamhlanje besikhuluma khona indaba yoMemulo asiphinde sibonane ngesonto elizayo la sobe sesikhuluma khona ngendaba yokuqoma ngocu ngekukhipha iduku siphinde siqhubeke kokuyisinye isigaba esisuke sesilandela kusukela emva ukuthi intombazane isiyenziwe uMemulo yakhuliswa abazali bayinikeza ilungelo lokuthi njengamanje usungangena esigabeni esilandelayo sokuthi ngisho ngabe kuthiwa sekufika abantu bazomemeza ekhaya angeke sisamangala angeke sisathuka ngokuzayo sophinde sikhulumeke ngendaba sesithinta khona indaba yokuqoma ngeduku so ihamba njalo nayo size siyofika la siyokhuluma khona ngendaba yokugana ukuthi kwenzakalani intombazane masigana nemidadi yakhona ke landelwayo bayede nina bendlondle nophapha ekhanda nina bakwamalandela sizwe sesilo skandaba